Bukelele liphele kanjalo ke ihora lethu lokuqala manje ke siqalile sidikadika ihora lesibili. Umsomluko ke namhlanje ziyakhala. Iningi labantu namanje lisahlanganisa oshadini, abanye sebeqeda isigubhu sesibili manje samanzi emsebenzini. Yekani kade kanitshela. Webafana bayabuza kosisi njengoba nje nithi nithanda ukucomplaina, nithi uma ngabe nibafakele imali abezi. Manje bayabuza ukuthi manje ninangeza yini mhlawumbe uma bona osisi benganifakele yokuza. Kholos umubuka bangezo guy. Okay, awubengabafakela bona yokuza. Bafake ogel, bafake lo guy. Yeah, imali yokuza. Angithi bathi enathina asizi mabesifakela. So bona bathembekile vele. Bathi hayi no kaloku iyamosha isintu kaloku xa izawufakwa ngugel. Kumele ifakwe nguguy. Wesintu sinjalo masiyeke ukuphikisana nendalo. Kaloku isintu siyatsho into kubana inina uyangenwa, that's why nawe mhlambe xa uzawuya kwamwale awuthi umtshali iba nguye othi no ngiyakuthatha mamtshali uzoba wayithatha wayibeka no ulinina uyangenwa indoda uyangena kutsho isintu akutsho mina. All right. So cela ningene singene kube mnandi. Ayike mbukeli litshilo igwijo lingatsho ke selusazi into kubana sifike sagaleleka singumthombo phala phambili Ekhaya Jikelele sibulise ke kwindawo ngendawo kumakhaya ngamakhaya kwilali ngelali kwimiqolomba ke miqolomba sithi makube chosi kubele icamako livume abanye ke balungiselela kuye emsebenzini abanye balungiselela kuye ezikolweni logama ke abanye besiya kwimigca emide bekhangela impangelo sithi yanga amawenu anganani nigoduke nisonyonbilikile kaloku isonka senu kunye nentsapho zenu kubhlungu kakhulu wena into yokubana ume umca kuba intswelangqesho iphezulu so siyanithandazela anga kungahamba kakuhle uthi xa uphuma kulo interview uphume uncumile nawe kaloku xa ufika ekhaya ungene uphethe iplastic bavuye bathi hey kuzaba kuhle nakweli khaya mhlawumbe ekotolo kodlongothi korhatebe njalo kanti ngokumbukeli masingene sibone into yokubana kuqhubeka ntoni kwiyure yethu yesibini. Ake sibheke ke ihamba phambili leli hora. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini uzovakashela umndeni wakwaButhelezi Olundi eyokhala ngemva kokutshalwa kaNdunankulumo ngoSuthu Buthelezi ngomgqibelo. Ngokwesiko phela mbukeli ingonyama ayiwuhamba umncwabo. From Southern Hallelujah linamandla kamali kaJesu. Sanibonani babukele emakhaya igama lami uSibubhana the gospel dude ngila Ekhaya Jikelele. Keep watching Ekhaya Jikelele siniphathele kumnandi umdlalo neindaba na yonke into oyithandayo. God bless you. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini namhlanje uzovakashela kwaPhindangene Olundi eyokhalisa phela umndeni womntwana wakwaPhindangene kwazise ubengayithamele inkonzo yomncwabo wembabazane. Ngokwesiko lesizulu ingonyama yesizwe samaZulu ayiyethamela inkonzo yomncwabo ngoba ingonyama akumelena kancane ukuthi sibekelwe ife limnyama eleyamaniswa nenkonzo yomncwabo. Umntwana wakwaPhindangene utshalwe ngempela sonto enkonzweni ebithanyelwe izicukuthwane eyifaka phakathi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa owayengumengameli wezwe uJacob Zuma uThabo Mbeki kanye noKhalema Motlanthe. Lapha ke ohlelo nimbukeli soke sikhulume ke nokhulumela indlunkulu kaZulu umntwana wasonkweni uAfrika Zulu. Umongameli uCyril Ramaphosa uzakhokela igqize elikhulu loMzantsi Afrika eNew York kule iveki apho kulindeleke ukuba amazwe ehlabathi asaphuhlayo achaze oko akulindeleyo kumaqonga ehlabathi. Umongameli uza kunika ingxelo yoMzantsi Afrika kwindibano yezizwe ezimanyeneyo ngomso. Ingena manje ke mbukeli zithi kunabantu abangamashumi abashe bangqonqa ngesikhathi ibhasi abebehamba ngalo lishayisana neloli eMusina esifundazweni Limpopo. Lengozi yenzeke izolo. Leli bhasi belithwele izisebenzi zasemayini libheke emayini Venetia ngesikhathi liqhamuka amalangabi. Owengamele kezokuthutha kanye nokuphepha esifundazweni Limpopo uFlorence Radzilani kulindeleke ukuthi avakashele le ndawo namhlanje.
Umphathiswa ojongene nombane kweli uGqirha Ramokgopa ugxininise ukuba ukumiliselwa kwesigaba sesithandathu socimicimi wombane ustage 6 bekunyanzelekile ukuze iEskom ikwazi ukulungisa iziseko. Le nkampani iphehla umbane kweli ikwathe ukunyuswa kwesigaba socimicimi kongezwe nakukushokoxeka kwediesel, nto leyo ichaphazela ukusebenza kweziphehli zombane. Umphathiswa uthi iziko lombane ikusile liza kudlala indima enkulu ekunciphiseni ucimicimi nanjengoko eza kusebenza amacandelo aliqela eliziko ukuqala kule imiyo uyokutsho ngoNovemba. So remember now, you have Unit 4 running. I did say now it's running. By the end of October, you'll have Unit 1 and 3 running. So the accumulation of these 3 units is 2,400 megawatts. iEskom iphawule ukuba kubekelwe bucala imali efikelela kwi-11 billion rand ukulungisa amaziko ayo. OkaRamokgopa uthi kubalulekile ukulungiswa rhoqo kwala maziko ukuthintela ukonakala kweziseko zombane. We are looking at various financing options to allow us an opportunity to expand the grid, strengthen the grid at the rate that will make it possible for us to accommodate new generating capacity, especially the ones that are coming from renewable energy sources. uGqirha Khosiyenzo Ramokgopa uthi kudingeka imali engange-210 billion rand ukuze kongezwe amandla ombane kuvimba. iEskom ithi uqala emva kwemini namhlanje ngentsimbi yesine uyokutsho ngomso ngentsimbi yesine emini eli liza kuba kwisigaba sesibini socimicimi ze emva koko kuqalise isigaba sesine socimicimi wombane de ibe ngolwesibini kule veki. Njengoko ubonile mbukeli kweli nqaku esisandula ukudlala into yokuba ngaba umphathiswa ojongene nombani kweli uGqirha Khosiyenzo Ramokgopa uthi ukusebenza kwakhona kwecandelo lesine kwiziko lombane lasekusile kuza kunceda ukunciphisa ucimicimi wombane kweli. OkaRamokgopa ke uthi phakathi koSeptemba ukuyotsho ngoNovemba eli ke lingalindela ukongezwa kwamandla ombane kuvimba nanjengoko esebenza amaziko ombane aliqela ekusile. Ethetha ke kwinkomfa kunye nonondaba njengoko ubonile mbukeli into yokubana malunga nezicwangciso zokulungisa ingxaki yezamandla kweli. Umphathiswa uthena njengoko eli belinezigaba eziphezulu zocimicimi zifikelele kwisigaba sesithandathu ustage 6 kodwa ngoku OkaRamokgopa uthi sekukufuphi ngaphambili. Ngokumbukeli nje masithi nje qhwi evenkileni sibone into yokubana kuqhubeka ntoni ezivenkileni kodwa ke ungayindawo usabukele iEkhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Njengoba wazi ke mbukeli ukuthi thina lapha ekhaya Jikelele asigcini nje ngokukwazisa izindaba ezenzekayo. Sifike sikushude ngeindaba, siphinde sikunike nomzuzu ukuthi uthi breathe in and out. Wehlise wetshise lezo ndaba esike kade ke sikunikeza zona. Namhlanje ke lapha e-studio ekhaya Jikelele sivakashelwe imbongi ukwazi wakwantsele. Njengamanje ke uzobe sesihayela ipoem emnandi. Kodwa mhlambe ayimnandanga kuba kodwa ke into endiyithandayo ngayo kukuba ithetha nezimo endingathi into yokubana uluntu loMzantsi Afrika lujongene nazo. Kunezifo ngezifo kodwa kusibe khona ke nesifo sengqondo apho umuntu ezibhaqa enomvandedwa. Iyathetha imbongi ithi depression. Nginobudlelwano nesikhathi eside manje phila ngaphakathi kumina. And it's very toxic and controlling. Uqale bafletha nami ngesikhathi ngizwe ngazuthi ngento ephukile ngaphakathi kumina. Ngesikhathi ngilala ngathi ngangavuka ekseni ukuthi makwenzekile ngavuka ekseni ngathi ngaphindela futhi ngiyolala. Lo mngani wami uphila ngaphakathi kumina ekseni emini ntambama nasekuseni ngivuso uyena. Lo mngani wami uhlale ngenza ukuthi ngizonde kuba seduze nabantu. That's my pain and my depression. Uhlale ngiqhuquzela kuba angikhetha ukufa okunokuphila ngizamile ukulwa naye imihla namalanga uze kube namhlanje ngaze ngakwazi ukumhlula ngoba unesihlobo nabangani akaphila nabo ngaphakathi mina which is my fear and my anxiety. Bamemeneke emzimbeni wami balala nami ubusuku nemini. Into ebhlungu ukuthi ngenzeka ngilale ngabe ngisavuka ekseni ngoba bahlezi bengitshela ukuthi ngcono kanjani ukufa kunokuphila. I-depression yami ingenze ngazonda zonke izinto kade ngizithanda. Ingenze ngazonda ukuhlala
nabantu okugcina ukuthi ngibuke kanjalo mangihleli nabantu ngingakwazi ukuxoxa noma ngingakwazi ukuhleka into abasihlekayo kuze kube ngathi ngiyasitshela noma ngiyadelela ukuthi noma ngizohlangana nomuntu ngizibingelela mina kabili noma kathathu ngaphambi kuba ngizobingelela umuntu engizohlangana naye noma ngakhona ngazi ukuthi sekusitshela nokubingelela umuntu maqede ngidlule singabe nawo ama small talks ngiyawazonda ama small talks no kahle kahle ngimina ozonda ama small talks is my depression and my anxiety hate ama small talks ukuthi noma ngizohlangana nomuntu oyedwa kabili osukwini olulodwa ngamane ngishintshe indlela ngoba nakhona ngazi right nokubingelela umuntu oyedwa kabili osukwini olulodwa i-depression nami nokukhuluma nami ngaphakathi ithi nampa abantu engibaziyo bazokubingelela ungababuka emehlweni bashalazele ngoba kungenzeka bakubuza impilo uma kwenzekile umuntu wangibuza impilo i-depression yami iphendula kuqala with a fake smile ithi yebo siyaphila indaba kwenze njani ngoba ukuhleka ikhona ongcono than ukuchaza ukuthi ngidliwa yini mina ngaphakathi labangani abaphila nami ngaphakathi kumina bayakwazi ukuzenzisa i-depression yami nokukhuluma nami ekhanda lami ingikhumbuza izinto ezibuhlungu njalo mangizama ukuzikhumbuza ukuthi kambe injabulo ibinjani empilweni yami inokungikhumbuza izinto ezashiyo umuntu ezangithandana naye ezibuhlungu ukuthi vele mina nginalutho anginangqondo futhi angikwazi ukusicabangela futhi ngiyoze ngife ngaze ngimthola umuntu oyongithanda ngaleso sikhathi depression yami masibeka ibhokisi eduze kobuso bami masibeka umzimba wami masekuba khona izwe likhulumayo emadlebeni lami lithi uyakubona ukufa ngcono kanjani kunokuphila into ebuhlungu ukuthi ngaleso sikhathi ngiyahleka ngaphakathi kodwa ngaphandle kunalento efuna ukuzibulala ngaphakathi kumina ngihlale ngizikhumbuza ukuthi kambe washona lapho mfana omncane wenamaphupho ngempilo okuthi umzimba wami usafana nethuna nje nezinyawo liyazihambela lapha emhlabeni kwesinye isikhathi nginokuzizwa ngazuthi ngiyintuthwane noma ngabe yini into engenzayo enhle lapha emhlabeni akekho umuntu obona ubuhle kuyona kodwa wonke umuntu ufuna ukungicindezela angizwise ubuhlungu vele anxiety yangitshela ukuthi mina angikho strong weak like right now you cannot tell ukuthi ngine depression ezami kungivala umlomo mangizama ukukhuluma ngiyayiphusha ngiyisusa eduze kwami yangicindezela yamemeza emadleleni nami yangitshela ukuthi mangiyiphusha ngiyisusa akekho umuntu vele oyongithanda ngoba vele nami ngiyayikholwa ngoba noma ngintshela ukuthi mina ngiyagula nina aningikholwa eqinisweni ukuthi i-depression yami ngitshela ukuthi mina vele angilutho futhi ngiyoze ngife ngilutho nasekuseni mangivuka yona ngikhethela ukuthi ngizodlani ngizogqokani ngigeze noma ngingagezi namhlanje ithi angigqoka ama tracksuit ngoba vele ngizovela kumabona kude i-depression yami engikhethelayo bonke ubudlelwane engingena kubona iyangikhethela futhi yabusebenzi ngoba wonke umuntu usuke ngazi ngombhanqa ne-depression ne-anxiety ngomfaka esithenjini ngiya-understand ukuthi why bonke ubudlelwane bami bungasebenzi ngoba mina ne-depression yamazwana ukubangela umsindo asifuni ukutshelwa asifuni ukulalelwa asifuni ukukhuzwa siba nalomsindo ekhulumayo emadlebeni ethu yonke into ekhuluma umuntu wami iphindaphinde ekhanda lami ngingalele ebusuku nemini sengizamile ukuhlukana nalabantu empilweni yami ukuthi ngibashiye kodwa manje angikwazi ukuhlukana nabo ngoba ngisakwazi ukumelana ne-rejection kungenxa zabantu ekade ngibathanda abangishiye kungenxa zabazali bami abangishiye kungenxa zehlobo zami ezangishiye kungenxa zabangani bethu abangabanga neqiniso empilweni zethu ngiqonda ukuthi ngenxa zabantu esase sibathanda bona basijikela ngiqonda ukuthi ngenxa zabantu abasicindezela amazama ukusukuma ngiqonda ngenxa zabantu abahlukumezelayo ukwazi breathe ukwazi insana kahle mhlatha mnyama Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi lapha ekhaya. Siyathanda impela ukuthi uhlale phansi unethezeke ngoba kusekhaya kufuneka ukuthi ke ufudumale. Mangabe siqhubekela ke phambili mbukeli ngaphambi kokuthi siye ekhefini sike sezwa lapha ya imbongi ebihaya ipoem yayo ethi depression. Njengamanje ke mbukeli sesixoxa nayo ke imbongi ukwazi insele. Sithe nje ngeke sivume phela ukuthi ahambe engaxoxanga nathi especially emva kwale performance. Insele asikubingelele sikwamukele ekhaya. Khona njani nina ngane wathi ayijabula nathi ayisajabula kuba nawe akujabula mina ngibonga futhi nethu hayi bona ufuna ukusikhalisa mfethu ufuna silile lapha e-studio ikhathe inzima so ngibone kubalekile ukuthi makuvela ithubele kanje namhlambe ngishare leya piece leya nababukile ekhaya ngoba mhlambe omunye umuntu uzorelate ne-situation ebengikhuluma ngayo even though kungamina odlule kuyona but abantu abaningi I know ukuthi they facing it even right now. Lalela, the first question I wanted to ask was so wena yini obhekene nalesi simo because ngendlela osichaza ngayo it's so accurate because ukubona umonza ucheck abantu abane depression izinto abayikhulumayo basho yonke lento le oyisho kuyona le poem. Iqiniso ukuthi wonke umuntu udlala kulayini omncane ukuthi engaba ne depression izathu salokho ngenxa zokuthi insuku zethu eziningi we are almost down unokufila down so uma down you are closer ukuthi ungaba ne depression ngoba mangase qhamuka umuntu ekwenza into ebhlungu straight to depression so lezi zinto ezincane because ngiyimbongi noma ngumhighway enkondlo izinto ezincane zingama details ngipay attention kakhulu kuzona lezi zinto ezincanyana nje ezenzakalayo even during ukuphila kwami then ngisithatha ngisibhale phansi and then ngihlanganise into engisuke ngifuna ukukhuluma ngayo manje ukuba imbongi into ayithanda sasemncane noma mhlambe into nje discover njengoba ukhula kahle ngashonelwa abazali bami ngimncane
bengumuntu obethanda ukuyibhala umzimba ngikhulile emakhaya ke mina endaweni yasenkandla so makushona abazali nginezitanje ezigcwele umzimba each and every time makhona umuntu oshonayo ekhaya bengibhala inkanyezi sonke isikhathi makhona umuntu oshonayo ekhaya ngibhala inkanyezi but now ibingangisebenzeli mangibhala umzimba ngaqala ngabhala phansi so mangibhala phansi ngifundela odadewethu ngifundela ugogo because sisele nogogo kuphela ugogo wathi ngaphinde ngiyifunde lento ngangakabi expose even into ekuthiwa inkondlo and anginayo umuntu obekuthiwa ngibukela kuyena ohayi inkondlo and then from lapho mangiqala ngifundela abantu bangaphandle abantu baqala bathi inkondlo then I started doing research ukuthi kahle kahle yini inkondlo and then babekhona obaba umzwakhe embule bekhona osiboda poet ababephambi kwethu bekhona osiyabonga Mpungose then from lapho ke ngase ngithi ngibhala inkondlo yes manje lo mkhakha lo weimbongo umkhakha onjani ngabe kuyasebenza ikhona amathuba okukhula asekhona manje amathuba okukhula asekhona kakhulu amathuba okukhula ngenxa zeinkundla zokuxhumana so izinkundla zokuxhumana izona esikwazi ukuthi zis-expose kakhulu kubantu ngoba izinkondlo ziyaphilisa ekugcineni and now sesiyakwazi nokuthi sikwazi ukubeka isinkwe etafuleni by ukuthola imisebenzi ehlukahlukene ukuthi izinkundla zokuxhumana nawo kamathuba kanjena sibonga kakhulu nje naku SABC ukuthi simeme ngoba akuvamile ukuthi imeme abantu abafana nathi noma imeme platform abantu abafana nathi so eminyakeni edlule bekungasebenzeki but now sekungcono kakhulu uyabona nje uma ukhuluma indaba yezinkundla zokuxhumana uyabona nje SABC le ikubize ngenxa yokuthi kubonela hayi izinkundla zokuxhumana ngiyabona lapho uthi hayi sensation 292 followers ngiyabonga kakhulu so yizona ke izinkundla zokuxhumana amandla azo yeah so manje ungitshela yazi ngihlezi ngicurious abantu abanama-followers abaningi la kule nkundla le lapha ogcwele khona manje ngiyabona ukuthi yakusabalalisa iyasebenza isabalala ikhona yini inkece etholakalayo la ezizinto ezidinga ukuthi abantu befundiswe ngazo so nongabe yini oyifaka izinkundleni zokuxhumana usunendlela yokwazi ukuyimonetize so it's not only about ama views now also ubokunake ama content edlalayo kuba ne-advert so each and every time when I post something siyesiqhuquzela ukuthi abantu abambe uyibuka it's for free just a date but ngenxa ukuthi kudlala ama-advert in between leyo mali leyo iyakwazi ukufika kuwena so each and every day nginokuposta izinto ku YouTube so whenever you post something on YouTube abantu beyibukela ngokwama views you make imali even abaculayo they make imali through social media and inkundla zokuxhumana so ungathi wena so lezi inkundla zokuxhumana ziyakusiza ekusabalaliseni ulwazi ngokuthi ukwazi ubani ukwazi wenzani ebantwini bonke bakwazi kuphinde futhi kwelinye side ukwazi ukuthi kube indlela yokuziphilisa yes exactly so kwenziwa njani like enye indlela yokuyiphilisa njengama artist yabhuka for ama gigs nani niyabhuka for most of the time mina nokuzenzela ama shows so nokwenza ama shows go Thekwini go Playhouse Market Theatre because I'm also a professional actor at the same time ngumbhali so zonke lezi zinto lezo ziyasiza makukhona umuntu mhlambe edinga MC ngiyafika emshadweni wakhe makunomuntu mhlambe oshonela udinga ngizoduduza makukhona umuntu onesithando sakhe birthday yaso ngimbhalela inkondlo so umsebenzi phela ukuthi kumele uzimarkete enough ukuthi ukhule then ube ibrand abantu bek-invite yes so ke ungathini nje wekwazi mhlawumbe ndiyazi ngeke ngabona akwazi ubona lapha enkundleni zokuxhumana ngike ngabona umunye umfana okuthiwa ubani igama lakhe yazi umfana omncane umsebenzi emihle uNkulunkulu wami yes but that young boy naye uyahaya inkondlo nanani sengishola ukuthi wena ngizwile ngesikhathi sikhuluma earlier uthi ngesikhathi usasemncane nowabhala ungazi wawungazili ukuthi ngokuthi content kuthiwa yinkondlo kanti nanani at least bona umfana lo bona sebekhula ezweni lapho bona sebeyazi ukuthi inkondlo lezi ngeke ngibona uzahambeke nasema university lapha eThekwini eyoha khona inkondlo mhlawumbe nje ungamgqugquzela uthini omunye umfana osasemncane ofana nawe owayengazi ukuthi lento yokube kwenza inkondlo kungabe kube yinto angakwazi ukuthi ayiphilise ngayo kusasa mhlambe into yokuqala esingaqala siyigqugquzele kuba futhi abasezemva kwethu noma abasafisa ukungena emkhakheni wenkondlo ukuthi yonke into oyenzayo empilweni nongabe yini kumele kube ukuthi awubi nawo plan B so most yabantu abangena enkondlweni bangena bayithathe as a hobby so uma wenza inkondlo as a hobby nongabe utalented kangakanani maningi amathuba ukuthi ugcina uphelela kwenye industry in a way mhlawumbe ugcina ube uthishela ugcina ube yinurse ugcina kube ukuthi la enkondlweni kwakuyi-hobby but now masibheka even nasemavasithi now you'll find ama-poetry session ayenzeka and kunama platforms amaningi njengoba sengishilo so wonke umuntu ofisa ukungena enkondleni akangena because mina ngiyaphila and ngiyasebenza so angifisi ukumention into eziningi but ngiyaphila ngiyasebenza if nje bengangifollowa enkondleni zami zokuxhumana they will see ukuthi yonke into esuke idinga umuntu osebenzayo ikhona nakumina yes enye into engiyiqaphelayo ukuthi njengoba kade wenza leya nkondlo yakho leya kade uyenza ethi depression ngiyabona ukuthi uyabona lento yokwenza inkondlo as much as ingokubhala phansi kanti futhi ngibona ne-delivery indlela oyethula ngayo ukuthi somehow ngathi kubuye kudingeka ama-skills okuba um-act
in a way or ngoba phela manje ungena kuyo le poem nje ubusho na ukuthi awusuwe odlula lapha esimeni se depression kodwa ubika isimo esikhona kodwa ngendlela oyideliver ngayo noyibeka ngayo umuntu angaze akholwe ekhaya ukuthi yo umlisa lona udlula kulesi simo akhuluma ngaso. Yes, no iqiniso kahle kahle ukubhala inkondlo noma ukuhaya inkondlo dadwethu kufana nesiphiwo sokuba sobungoma noma mhlawumbe umuntu ophila ngokomoya. So uma uphila ngokomoya kwesisikhathi umoya wakho unokungakuvumela ukuthi uyenze lento phambi kwama cameras, uyenze kahle mawuwedwa noma uyenze kahle mawunabanye abantu. So iskill sokuba umact then uyilwele lento ukuthi igcine iqhamuka izigcine iphila nanoma isiphi isimo nongabe iyiphi situation. So you'll only find ukuthi you can only perform in a certain environment but kwamanye ama environment you cannot perform. So angikwazi ukuperforma la abantu bephuza utshwala bephuzile nongabe umuntu unginika imali engakanani I cannot go there and perform because lo moya ade nginawo la ukwazi ukungifikela ngaleso sikhathi. So ihambisana nomoya, ihambisana environment iphinde futhi hamsane nezimo ezenzakala eduze kwakho njoba nifikile nangimukela nangiphatha kahle ispirit sami sifike sathokoza nasahlala sazenza but if ngithe ngifika nangangiphatha kahle bengizohluleka lokho okuxakayo bengekufike lutho kube ngazi ukuthi angiyazi into engenzayo ngenxa zokuthi spirit sami ngaleso sikhathi asikwazanga ukufika sangamela noma sangimboza ngaleso sikhathi leso. Hayi kusekhathi Jikelele lana nje uhlezi unethezeke lokho umuntu ofika lapho ufika nje anethezeke akekho ukhathazekayo bengithebele ngisazobuza ukuthi ena hayi bo kusho ukuthi sikuphathe kahle ngoba nakhona ukwazile ukuthi ena ukwazi ukudeliver kahle inkondlo yakho manje kwazi where to from here ufisa ukuyibona nje ukuphi iphupho lami elikhulu noma ezinye zezinto engizenzayo enkondlweni nginesikole where ngifundisa khona abantu abasebasha sila eHillbrook Theatre sisibiza ngenza labantu so sikhuliswa sonkondla basebancane even na kwi-acting nokubhala cause ngumbhali by profession. So ngiphinde futhi ngenza isiqiniseko esukuthi wonke umuntu ozemva kwethu sibe nendlela ukuthi sibathelele ulwazi noma sibanike ulwazi ngoba abantu abezemva kwethu abazi ukuthi imali yenzeka ngeenkondla nabazi ukuthi ngokubhala iziphi indawo abangakwazi bevule kuyona iminyango. So by ukukhuluma nje ukwazi ukuthi uarticulate wabeke kahle amagama akho kukodwa lokho kuyisiphiwo. So abantu aba-understand ukuthi uma ukwazi ukukhuluma iningi indlela ongakwazi ukuyihamba uma ukwazi ukubeka inkulumo yakhe iqonde ulimi nje lulodwa ngakwazi ukuphilisa emhlabeni. So ukukhulisa abantu abasebasha nabasebancane because ungangahlangane pho umqondo but ulimi lakho mahlakaniphile yonke into uzokwazi ukuyivula empilweni. Ukwazi sibonge kakhulu ngesikhathi sakho sikufisele nje konke okuhle engathi ungaqhubeka nomsebenzi wakho. Inkosi ibusise ma. Sibonge kakhulu. Mbukeli lo bekukwazi insele oyimbongi ke okade sivakashela lapha e-studio ukhumuleke mbukeli ukuthi uma ngabe uyafisa ukuthi uxhumane naye nangu uyakhuluma ukuthi kukhona isikole abanaso lapha abafundisa khona intsha esesencane izinto ezahlukahlukene siyacela nje ukuthi ungene lapha einkundleni zakho zokuxhumana zokuthola yonke imininingwane ngokuthi ungamthola kanjani igama lakhe ukwazi insele. Sibonga kakhulu ukuthi abe nathi namhlanje. Mbukeli ake sibheke isimo sezulu ukuthi ena ngabe kumi kanjani kuso kodwa ke ngaphambi kwaso sizoqala sithi qhu eyitolo phakathi kumina and it's very toxic and controlling. Uqale bafletha nami ngesikhathi ngizwe ngazuthi ngento ephukile ngaphakathi kumina ngesikhathi ngilala ngathi ngangavuka ekseni ukuthi makwenzekile ngavuka ekseni ngathi ngaphindela futhi ngiyolala. Lo mngani wami uphila ngaphakathi kumina ekseni emintambama nasekuseni ngivuswa uyena. Lo mngani wami uhlale ngenza ukuthi ngizonde kuba seduze nabantu that's my pain and my depression. Uhlale ngiqhuquzela kuba angikhetha ukufa okunokuphila ngizamela ukulwa naye imihla namalanga uze kube namhlanje ngaze ngakwazi ukumhlula ngoba unesihlobo nabangani akaphila nabo ngaphakathi mina which is my fear and my anxiety. Bamemeneke emzimbeni wami balala nami ubusuku nemini. Into ebhlungu ukuthi ngenzeka ngilale ngabe ngisavuka ekseni ngoba bahlezi bengitshela ukuthi ngcono kanjani ukufa kunokuphila. I-depression yami ingenze ngazonda zonke izinto ekade ngizithanda. Ingenze ngazonda ukuhlala nabantu okugcina ukuthi ngibuke kanjalo mangihleli nabantu ungakwazi ukuxoxa noma ngingakwazi ukuhleka into abasihlekayo kuze kube ngathi ngiyasitshela noma ngiyadelela. Ukuthi noma ngizohlangana nomuntu ngizibingelela mina kabili noma kathathu ngaphambi kuba ngizobingelela umuntu engizohlangana naye noma ngakhona ngazi ukuthi sekuzitshela nokubingelela umuntu maqede ngidlule singabe nawo ama small talks. Ngiyawazonda ama small talks no kahle kahle ngimina ozonda ama small talks. It's my depression and my anxiety. I hate ama small talks. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele sibonga ukuthi sahlanganyele kanye nathi kanti ke mangabe siqhubekela phambili nezindaba zethu namhlanje ingonyama yesizwe samaZulu umisuzulu kaZwelithini uzovakashela umndeni womntwana wakwaphinda ngene imbabazane emahaqa ebitshalwa olundi ngempela sonto ukutholakala kabanzi ngalolu hambo lomgadli akahlehli ngisho sebemvimba ngeenkantolo sixhumana ke ngohlelo lweZoom nokhulumela imbube umntwana wasonkweni uAfrika Zulu ngonomnyama asikubingelele sikwamukele ohlelweni ekhaya Jikelele.
Sisindele wathile kunahamba iqhangeke ngeke. Ayike mbukeli sizoke sithi nje kequke sibheke isimo sezulu uma ngabe sibuya ke sobe sesixhumana nomntwana wasonkweni. Siphinde ke sikomkele mbukeli wekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi kanti ke mbukeli njengoba ke sesizwile ukuthi namhlanje ngonyama yesizwe samaZulu umisuzu kaZwelithini uzovakashela umndeni womntwana wakwaphindangeni imbabazane emahaqa ebitshalwa olundi ngempela sonto ukuthola kabanze ngalolu hambo sizobe ke sesixoxisana nomntwana wasonkweni umntwana uAfrika Zulu nongu umlomo ke wendlulamithi sikubingelele ndaba ezitha sikomkele ohlelweni ekhaya Jikelele. Ngiyabingelela kubalaleli ngibingelele kuwe umsakazi Hlabangani omkhulu. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Mageba sicela nje ukuthi usichazele ngokwesiko ukuthi kungani ngonyama ingayethamela inkonzo yomncwabo. Lokhu kuyisiko nje elidala kwaZulu ngenxa ukuthi sokunemoya eminingi ehambisana nespirit so umuntu ongasekho ebakhona engenzeka ukuthi uma lemoya kuze iphutha ihlangana nesihlalo sekungaqala izinkinga ezinkulu ubone labantu sebelwa ngapha nangapha isizwe sesibuyele emuva so nempilo nje yamakhosi babe gade kakhulu ukuthi ihlale singangcoliseki lemoya so inkosi iyayidlalile kude nomncwabe lapho usuke kukhona umuntu osehambile khona ngokunderstanda nokuqonda ukuthi lento i-details kangakanani. Yebo Mageba besicela nje ke ukuthi ulandise umbukeli ngohambo lwengonyama umisuzu kaZwelithini ngoba sesizwile imbiko yokuthi kulindeleke ukuthi alibangise abheke lapha kwaphindangene. Kunjalo umsakazi ingonyama indlulamithi kaNdaba phela lapha izoya kwaphindangene ukhalela umndeni wakaphindangene ikhalele nesizwe sakaphindangene sakabuthelezi mayelana nokuhamba kanti kankulu lokhu kuyisiko ke elithi inkosi akuthi makudlula umuntu njengalo bese iyakha ithuba so sindile ukuthi iye khona cishe nekhathi between 9 and 10 namuhla ukuhamba kwayo kuzokuphelekezela abantwana basendlunkulu zonke zasendlunkulu iphelezela futhi amakhosi asendlunkulu iphelezela nazinduna zasendlunkulu nabangani labo ke abahlezi bekhona inkosi mahamba. Mageba ingabe ke kulindeleke ukuthi mhlawumbe uma ifika indlulamithi iyamukelwe ngobani kwaphindangene?
ilindeleke indlela yokuthi yamukelwe umntwana uzozifa okuyena osesele oyindodana endala yomntwana kukhona naye umntwana uphumzile futhi indodakazi yomntwana njengomndeni si-onda kahle kakhulu ukuthi ukubambisana kulesi sikhathi singalesi kuyinto esemqoka kakhulu and ilokho umntwana wakhe angene namakhosi onke nje ayokufisa ukuthi kuqhubeke kwenzeke ukubona indlu kaZulu ibambisana kulesi sikhathi. Abanye abantu ke indaba ezethu bayayibuza ukuthi uma ngabe nje ke sesiphuma sesingena odameni likaNdunankulu kaZulu njengoba sesazi ukuthi ukhotheme ukuthi mhlawumbe kuye kuthatha isikhathi esingakanani ngaphambi kokuthi indlula mithi ikwazi ukubeka omunye uNdunankulu nanokuthi mangathiwa sesiyafika leso sikhathi engabe kukhona yini noma ukhona yini osazi ukuthi uzobe engena einyathelweni zikamntwana kwaphinda ngene. Singathi nje indlela yokuthanda idinga ukunikezwa ithuba elanele ukuthi ibhekane nalenselelo yokuvala isikhala sikaNdunankulu. Isikhala sikaNdunankulu akuyona iposition ongayivala inehard ngoba uphushwa umphakathi especially ngoba kunema-political expedience kunabantu nje abawosopolitiki asebecuthele ukuthi nabo bengene kulolu daba. Kodwa kuyabe sekutheni imbube ibe ready kangakanani to dependa kuyona uma ukuthi ibisinayo umuntu izobe isim-announce esizweni uma ukuthi ibisinayo yabo yashintsha umqondo mhlambe umoya awukafiki izobona futhi ngokuthi ithule kodwa izothatha isikhathi sayo kodwa khona akumele kube isikhathi esitheni uNdunankulu kaZulu sibe singama-announcini kodwa futhi akusho ukuthi sekumele manje ukuthi ibhokisi umntwana angakabanjeli ukubanda phansi ekhulunywa lezi indaba bekukuhle ukuthi ukuhlonishwa kancane kuzothwe indaba yokuhamba komntwana bese then lezi indaba isimo sesiyo-advise the way forward yona sesiyosho ukuthi nangu uNdunankulu wami sengimkhethile. Manje Mageba mhlawumbe njengamanje njengoba nje ekhotheme kumntwana kwaphinda ngene njengamanje ke ngonyama ihamba njengenadondolo njengoba ekhotheme umntwana mhlawumbe ingabe isikhathi esinjani lesi engonyameni nanokuthi mhlawumbe ubani njengamanje noma obani njengamanje abayizungezile okuyibona abayicebisayo. Inkosi akazi beyodwa bakhona abantwana abaqhamuka ezini ehlukene abahlezi njalo besethuze kwenkosi kuba ngezindlu njengezindlu zakozulwini izindlu zasonkweni izindlu zakamenya izindlu zabankombabantu lezi zindlu zikhona and lapho inkosi ikhona nazo zikhona akukubi ngalo ndlela ukuthi mhlambe inkosi dengwane izakazi. Sibonga kakhulu ke mntwana wasonkweni ngesikhathi sakho nje sinifisele nohambo oluhleke mangabe senibheke khona lapha yakwaphinda ngene siphinde nje futhi ke sithanda ukuthi hayi sophinde sixoxisane nawe ngokuzayo. Ngiyabonga msakazi, ngiyabonga. Sibonga kakhulu umbukeli lawo besixoxisana naye ke umntwana wasonkweni umntwana uAfrika Zulu nokungiyena ke okhulumela ingonyama uMisuzulu kaZwelithini. Okwamanje ke mbukela sinje ke qunga seyitolo kanti mangabe sibuya zikhona ivakashe sezikhona awufuni ke ukuphuthelwa mbukeli yenza isiqiniseko sokuhlala phansi yanethezeka siyabuye emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele kaloku apha ekhaya Jikelele. Uyazi kaloku into yokubana ekhaya siyathanda ukuqaqambisa abazobi basuka nkalo zonke zalomhlaba. uRorisang Michael Monanabele wazalwa ngonyaka ka1995 kwiphondo laseMpuma Koloni. Wathwesa ke isidanga seBcom Accounting kwiUniversity yaseWalter Sisulu ngonyaka ka2018. Xa ke wayeneminyaka emihlanu budala umakhulu wakhe wamfundisa ngamanani. Kodwa ke eyona nto wayeyithanda kakhulu kukusebenzisa ipensile ukuzoba ngexesha lezifundo zakhe zezibalo. Ngonyaka ke ka2014 wamkela kwiUniversity yapha eWalter Sisulu kuba enze izifundo zesidanga seAccounting Science. Nangona kunjalo ke ngo2017 waphulukana nebhasari yakhe kwaye ngenxa yemvelaphi yakhe yokusokola wazifundisa ngokwakhe ukuba uza kuzoba njani ukuze axhase izifundo zakhe. Ukusukela ngoko ke wayisoloko enomdla
wokuzoba imizobo eyinyani ephepheni nasekuzobeni ngokweengcinga zakhe. uRorisange ufunda i-architecture kwi-University yaseWits kwaye namhlanje uze apha ezosibonisa umsebenzi wakhe wobugcisa. Rorisange, unjani? Inkosi kakhulu, ndiyaphila njani wena sisi? Ndiyaphila nami. Uncinci kangaka kodwa jonga ugcwele qhu. Kuthiwa wabalapha. No, ndiyabulela. It's been a journey. It's not been easy, but ndiyabulela ndilapha and I'm grateful for that as well. Wow, one thing endiye ndiyayiphawula njengoba kuthiwa kuza umuntu opeyintayo, ndathi ndijonga i-outfit yakho artistic, izihlangu ndiqala ukuzibona. Uzenzele izihlangu? No, andizenzelanga. I wish bendingazenzela but andizenzelanga, but ndiyabulela kakhulu sisi. Hayi igandaganda yenene ingathi ziyahlaba nokuhlaba. Azihlabi? No, azihlabi. Zizo. Zinzima but anyway xa ulambile uyaziva ingase ungazibona mbukeli wami yi-greater le. Ndiyafuna uqonda into yokubana siyeva apha into yokubana wazifundisa ukuba uzobe lo msebenzi wobugcisa from the dusty streets of Ematatiela to the world. Khawebelane nethi ngejeni yakho. Inkosi kakhulu, ndiyabulela kakhulu ngokuba nibe nami apha. Ndiphinde ndifuna ukubulela kakhulu abalaleli ekhaya, ndibulela kakhulu abalaleli more especially from Eastern Cape who are watching, and also to take this place to also thank my mom to actually encourage me, Mariam Nanabele Ekhaya. Ijeni yami iqale kakhulu 2016 after I failed third year with BCom accounting, so that's when I lost the bursary. And then when I lost the bursary, I couldn't afford to pay for my fees, and then I was trying to find a way of financing my fees while I'm studying. So this is computer lab ngikuglisha ngikhangela imisebenzi. There was intombazane eyiguglisha yona how to draw. Then waba ne lecture immediately. So xa ndijonge emva ndibona ke ngoku kwi computer kukhona I picture and then kukhona umzobo, and then I couldn't spot the difference. And then from there and there I was like, I want to do this for the rest of my life. But because I didn't have enough finances to be able to study or to finance my studies then, I kind of like took a leap of faith and then the approach one of his secretaries, Wusu, that team mem, ndicela ukukuzoba. So what I did then, I used pictures and this bonanje on internet that ndizoba kanje. And unfortunately enough, we had a strike, so I had more time to actually practice. And long story short, I managed to deliver. And then she was impressed, she showed others, and then that's how this the story continued, and I managed to finance my studies then. And then after I graduated, I had an opportunity to actually continue further my studies, and then I took a leap of faith to say, you know what, I want to be an artist. And then that's how the story started up until I'm here. Wow, yes. Amazing story. And ndiyafuna uba sibuyele pha kancinci pha ekhaya wena Rorisange. Ngexesha uthatha isigqibo sokuba no ndifuna ukwenza iarts ngokupheleleyo. And siyabaza abazali ngakumba abazali basemakhaya. Xa uzojonga izinto ezino artists like hayi no akho mali lento eza kusustain ixesha elingakanani mhlambe bajonge mhlambe bano yenza izinto ezifana nobugqwetha njalo. Ingaba mhlambe inkxaso wena ongathi mhlambe wayifumana kumzali wakho yayinjani wa react njani to this news sokuba you want to pursue art? First of all, the good kwi numbers. So the good kwi numbers, it kind of like indirectly yenza umzali anqwenela ukuba ufunde uzokwazi ukuxhasa ekhaya because i-background yam yayitsala nzima ngelo xesha. So what happened, ndi-good kwi-numbers but ndi-good kwi-art. I-art yam yaqala ukubonwa ndisase-primary school. Utitshala watsho athi, you know what, you need to go and study art. So ke ngoku ndaya ekhaya ndiyoxelela mama kuthiwe ndifunde i-art ntontoni. Wathi hayi i-artist ziyalamba mntanam sofunde i-art ntontoni, you understand? So yena, she had the best interest for me. I understand that. And Mama always said, I always wanted to be a chartered accountant. So I think she was also trying to live her dreams through us to say, you know what, if I couldn't be a chartered accountant, I'll try by all means to make sure that my kids reach a level where they get a highest education that I couldn't get in my life. But now, imagine now we are buya as umntana uthi mama, you know what, andifuni ukuba a chartered accountant anymore. Ndifuna ukuba an artist.
you know, and it comes at a time ugqiba graduate umama sekene hopes, you know what, lo mntana uzosebenza akwazi ukusupport apha ekhaya okanye ancedise phana phaya i-brothers zakhe phana phaya. So what she said to me, and then it actually stood with me, because uthe Rorisa mntanam awunanja awunamntana awunamzi awunanto awunakati awunanto. So it's your time to actually fly as much as you can. You know, I'm giving you this freedom and my blessings to say, you know what, go and take over the world. If you feel like this is what you want to do and you believe in it so much, then you have my blessings. And I think that's the only thing that gave me enough passion. You know, I kind of like found now a purpose. I found a voice now through my work. You found a voice through your work, yes, which is truly amazing. And ufuna ungena kule point yokuba mhlawumbe kule misebenzi yakho, because ndijonge kwi screen and it's just truly inspirational, and yaqonda ukubana kwi art yakho uyazama into okubana inspiration yakho ibe relatable kubantu abayijongayo. Ndiyathanda wena Rorisa into okubana usixelele banzi ngemixholo oyenzayo kwi art, not only lesiyibonayo apha enkqubeni, kwaye share also your achievements, because ndiyaqonda into okubana imali ikhona, iyabonakala umuntu imali xa yenzile. Just share your achievements through le art. Zintoni mhlawumbe amawongo othe wawafumana, and nabantu mhlawumbe xa bekufuna bathi jonga sifuna usibonise le miboniso mihle, bufumaneka phi? Okay. Mandithi achievements endike ndazifumana, it's recently. So ndake ndafumana yokuqala, it was a group exhibition in Nelson Mandela Museum. That was a very huge achievement, because we were first 5 students to actually exhibit at the museum, you understand? And right now, the recent one is the VETS solo exhibition as a student. So in 100 years, VETS has never had a solo exhibition by a student. And then for me to be given that platform to actually have a solo exhibition because they believe in the vision of my work, it was a huge, huge achievement. So achievements as far being able to live through my work is ifana nokuthi ndithengise imisebenzi mininzi internationally. So ndiyayirecognize i-support endiyifumanayo ekhaya kubantu bakithi, but xa sendifumana i-support from umuntu azange andibone at all, who believes in the spirit of my work, and I consider that as a huge achievement. And imisebenzi yami ithengisile all over the world, China, Italy, America, USA, you name it. I probably have a piece right there. So that's a huge achievement for me, you know. Yes, I can basically summarize in that way. Wow, beautiful work. Niqinisekile nabantu bayakwazi ukukulandela kanene athi namakhasi onxibelelwano? Uyafumaneka ku-Instagram, Facebook as Rorisa Munanabela. Xa ugoogle Rorisa Munanabela, and then the artistic name yami, it's RAWRISANG Rorisang art. Sibambe ngazibini Rorisa, kwaye sikufisela okuhle kumsebenzi wakho obuhle obugcisa, sithi ntinga ntakandini. Thank you very much. I really appreciate it, sister. From Matatiela to the world, besinqokala naye kaloku uRorisa Munanabela bethetha banzi ke ngomsebenzi wakhe omhle wobugcisa. Ndiyathemba nawe mbukeli into yokubana apho ekhaya u-inspired okanye ukhuthazekile. Masithi nje qhwi evenkileni siyobhatala amatyala, ungaqushi ubukele ekhaya Jikelele.